2024 sifuna impilo engcono, sifuna ukushintsha impilo yethu ibe right, but ngiyayithanda lokushintsha impilo yakho ibe right. Iminyaka iyafana, unyaka usoze washintsha, unyaka unyaka owodwa, iminyaka iyafana, yohlezi iminyaka kuyinto eyi1 vele. Kodwa into eyenza ukuthi unyaka wakho ukuphathe kahle ingqondo ongene ngayo onyakeni. Number 2, iperformance ongene ngayo onyakeni. Number 3, abantu ongene nabo onyakeni, abantu ophila nabo. Empilweni funda nje ukuthi impilo yakho isizini yakho ibe right. Funda ukuthi wena qobo lakho introspect wena uqobo lakho ukuthi wena uzihlole wena ukuthi mina nginjani unyaka unjani. Ubuqedile kufana nembewu, uma utshala imbewu ethile elungele ukutshalwa bese imbewu iyaqhakaza. Nawe empilweni yakho uzoqhakaza ngo2024 mawuqaphelele izinto ezintathu nje ukuthi 1, impilo yakho wena ungene namuphi umqondo, wangena nayiphi i-energy, wangena nabantu abanjani. Sijaha ukushintsha abantu empilweni, sifuna ukuqala abantu abafuna ukuqala impilo nabantu abasha, kanti impilo endala ebesiphila nezinto ezindala ebezenza ukuthi ilethe labantu abarong empilweni ahlukene naso. God bless you.